Gijima kunjalo konakele nganza kwethu usofikile uDumangemali ke manje emsakazweni konakele usofikile ke Dumangemali ugcwele indlu 0357211888 Dumangemali hey elinye lamagama leli awu ngelinye impela ngelinye igama umuntu uyayibuza uyayiphendula ukuthi ngabe le gama lisho ukuthini leli aluchaze kongamazi uDumangemali ungubani uDumangemali uDumangemali umfana wale ngwavuma AJ2 isigodi Phola enyamane indawo la hlala khona uDumangemali so endimini kaMaskandi sisiyakubona impela lapha ke usuze waba ke nealbum ufike nini endimini kaMaskandi nanokuthi ke ukuze ke ufike endimini kaMaskandi imingaka imculo mhlambe ke umuntu awayengayicula noma ke imingaka imculo esinayo kungani wakhetha umculo kaMaskandi uMaskandi ukuthi ibona umculo nje ebenguthande kakhulu ngukhonze kakhulu ngisakula ngibe ngidlala ingoma zomgcumeni bomjikijelwa nje ngibukela kuwonke amaqhawe lawo nguthanda nje umculo kaMaskandi yebo nale mina imculo ngiyadlala kodwa nje ibona umculo kaMaskandi bengibona nje bengithi kwase gcina nami sekuba nalo thando ukuthi ufika ukuthi hayi asengiyithatha indima ngeke ngibone kanti ikhona khona ngoba ngiyezwa ngathi khona usingo oluvukayo kancane so siyazi ukuthi ke isikhathini esiningi uma ngabe ke ukhuluma ngomculo kaMaskandi ukhuluma ngomculo esikhathini samanje abantu abaningi abawubukelela noma ke ngathi ke bawubuke ngathi umculo wabantu abakhethelekile kumuntu ofana nawe osemusha ngaloluhlobo noma osemusha ngaloluhlobo lolo kuzona zonke izinto obungazenza ubona ukuthi ngcono uthathe umculo kaMaskandi ne ngibone kanjani impela uqale nini ukuthi nje ke nginothando lomculo kaMaskandi umculo kaMaskandi uthando lawo nje ngaqala ngisakhula nje kodwa unalapha ko 1990 lapha yabo nje ko 2000 ngisithi nje 2000 nje lapha from 2009 lapha kanjalo kwanyuka lapho kwanyuka la kufike khona mase ngithi 2014 la sengibethe ngaqala khona nami ngathi hayi asingeke ngizame nami ngeke ngilungisa kwami ngibona ukuthi ngeke libe ayikhona likho ini kulomculo ngase ngiyabona hayi ngase sengingayo ku recorder ke ingoma yami zoqala nje engakhipha khona idemo yayithi bazali bami idemo yakhona lapho ke yayinengoma ezu6 kubo siyazi ukuthi umuntu mangabe efika emculo kaMaskandi sekukhona la wathi umuntu ke ngibukela khona okay mawubukela kube khona futhi abantu mhlawumbe ke abalulayo isandla nabantu futhi ke owazi ukuthi ke usebenzisana nabo mhlawumbe ke maqala ubale nje ke abantu oke wasebenzisana nabo ubani abantu othenje ke cha ukuze ke into yami iphumelele noma ke okuyibona abantu abatheke bakulekelele kuthini ke ukhiphe lo msebenzi omhlangako ngathi kulekeleleni ngiye ngazama nje ukuthi ngiyimele mina ngendlela ngoba kwesinye isikhathi umuntu uba naloko ukuthi angathathi ngale ndlela ofisa ngayo into okuyiphumelelisa ngakhona wena aloko ngagcina lokho akushayisa akushonisalena ugcina into zakho uhambe ngendlela encane kanti wena umuntu ifuna uthando lwayo wena uyasho ukuthi mina lento lengifuna ukuthi iphumelele uhlale kuyo njengoba injalo Dumangemali sanibonani isihloko sealbum awucabangeni la isukuthini leli sihloko sithi sanibonani ngangithi nje angibabingelele sizweni sonke sikamthaniya ngibatshele ukuthi hayi usufikile uDumangemali abakwemukela abangemukele 0357211888 ngiyibona insizwa ohamba nayo ezinye zezinsizwa lezi ke lapha ke ocula nazo nene ngiyakubona uphethe isigengce bengithi uzongena naso kungidonsela nje intambo yedwa siza ukuthi kuloko awushayelwa yini intambo ngoba phela abantu abaningi ethi umuntu mina ngiyacula kanti intambo iyadonselwa hayi mina ngiyashayela sikhale esandleni impela uzokungidonsela ngeke uphuma akayidonsa hayi ngizokudonsela ngizokuzwisa nje kancane ngoba inkinga ngisuke ngakhohlwa lokwamazipho kwakhona okudlala lokho uyabona kodwa ke hayi ngizokuzwisa nje ngazi izandla kunenkinga hayi asabe ke sithi naye ke ingoma yakho ethi ke vuma moya ngifuna sike singene nje ekholweni kancane singene ekholweni impela singene sithi ukholwa kancane ubuye uvakashe nasendlini yakho phana ekholweni kadingeka kumele uhlezi ubhinca njalo wena uphinde ukholwe uphila nje kungenxa kaNkulunkulu asabe ke silapha ngobeni yakho ethi ke vuma moya wami Subo
Shine where you are. Shine wherever you are. Sekufanele nangabe ngamdumisa ubaba usheme ubaba wami. Sekufanele nangabe manje ngihambe ngamdumisa ubaba usheme ubaba wami. Ngoba uyangolayo uyangolayo ngoba uyabeza impilo yami baba uyangolayo uyangolayo ngoba uyabeza impilo yami ngoba uyabeza impilo yami ubaba uyangivikela etheni zami udlala nami uyangivikela etheni zami uyangobela kuwonke yena udlala nami noma kunzima ubaba wami uyangivikela etheni zami uyangivikela uJesu wami yena udlala nami noma kunzima ubaba uyangivikela Yesu wami. Kichimacao.
ngizojabulisa abantu ngale ngoma yami yini lo ngizojabulisa abantu ngale ngoma yami yini lo nasengiphilile ngizojabulisa abantu ngale ngoma yami ngizojabulisa abantu ngale ngoma yami ngizojabulisa abantu ngale ngoma yami. Bambi. Ngithole kabi ngingangikhohlwa kodwa lento zokudlala lezi ngithola kabi kodwa hayi kolunga ngelinye ilanga. Kolunga ngelinye ilanga kuyolunga ngelinye ilanga. Ngizwa impela hayi awusifoti. Hayi angisifoti siqale esandleni. Wayifundisa ubani intambo le? Hayi ngayifundiswa nje umfowethu omunye ucelo kakhumalo la eMadonela. Uyena wangithatha ngibeke impela nje wangifundisa impela wangibonisa. Uyazi nami isiginci ngangithanda ukusifunda kodwa ngingazi ukuthi masuqala ukuthatha lo muntu ubeka la kuhlangana kanjani lento le. Kona kubenza inyana impela kubenza ufuna just ufuna ukuthi ube nesikhathi sakhona uyinike isikhathi sesiginci uyinike uma ungeza uyinikeza isikhathi ayikuba nzima impela. Okay ke Qhawe mhlawumbe ke ngifisa ukuthola la ukuthi ke ukusuka manje yini oyifisayo ngomculo wakho? Hayi ngifisa ukuthi nje ngigcine ngiphumelelile akukho kunye. Umuntu ophumelele kuyaye kube negaba bonje mina ngibona uphumelelile nje kuyimanje ngibona uphumelelile nje ukuthi kuphi ukuphumela ukufunayo ngazi noma khona isigaba osibekile uthi ke no mase ngiphumelele kumele ngibe kanje. Ngifisa nje lami ukuthi mangiphumelele ngiyabona ngifane nabo bonke abaculi asebadumile kodwa angifuna ukuyifanisa ukuthi ngizothi ngifana nobani. Kodwa nje ngifuna ukuthi mangiphumelela ngoba inhloso yami ukuthi ngikwazi ukuthi ngifuna ngoba ngangishilo ukuthi inhloso yami nguduma ngemali. Mangithi nguduma ngemali angisho ukuthi nginemali kodwa angisho futhi ukuthi ngifuna ukuduma ngemali ihlangene lento kahle ihlangene igama nje ukuduma ngemali. Duma ngemali. Ngiyolindida legama omunye angasho ukuthi ngifuna ukuduma ngemali omunye asho ukuthi hayi nginemali ngivele nginemali kodwa ke mina umuntu uzoyiphendula yena mina nginayo impendulo kule gama. Hayi mawudumlando leli gama ngiyabona mude kakhulu impela. Mhlawumbe Qhawe sengizofika la ekudedeleni siyazi ukuthi ke uma ngabe ke ukhipha umsebenzi khona abantu osebenzisana nabo ke kulo msebenzi obani bakhona abantu okwazi ukuthi usebenzisane nabo la mhlawumbe ke awuba feature shilo. Bakhona ukhona bayithu. Obani lapho? Ngithe u track 4 maqondana. Ngithe ngafeature uMathamnandi mfoka ngubane. Naye umkhaya wami bela nje khona la eJozini eViva. Mphusha lo shuno wasejozini. Phusha lo shuno wasejozini sibaqindezela ngonyawo lodwa. Hayi ninenda ngingeke ngichecka kwezinye zezinkundla zokuxhumana lapha ke nina abaculi basejozini kodwa ke asishiye lezo. Hayi lezo ayikhulunywa kakhulu lezo ayikhulunywa kakhulu. Hayi ngizwa kahle Qhawe ukusuka manje Qhawe ngiyazi ukuthi ke okhona la uthi ke khona ke cha nami ngiyafisa ukusebenza nobani ngelinye ilanga ukusuka manje ubani labo ofisa ukuthi ke cha no laba ngiyafisa ukuthi ke ngisebenze nabo ke ehambeni kwesikhathi. Abaculi hayi angikhethile kumuntu wonke nje umculo ngomaskandi ngiyafisa ukuthi ngisebenze nabo. Uvula izandla noma ngabe izandla noma kuthiwa ngabe uyivukana uyivula ukuphi la ukhona noma uzokhona usixhumane ngendlela okuyiyona sisebenzisane mina nginenkinga. Ngasekugcineni Qhawe ngiyafisa ukuthi ke ushiye ke mhlawumbe ukuthi ke abantu bakuthola lapha ngaphambi ngokudedela ngenxa yesikhathi.